Goeiedag. Sanbonani bakwethu. Igama lami linguFrikkie Mulder. Ngingu JFK Mulder. Khona labo abangibiza ukuthi ngiJohn Mulder. Ngijabulile kakhulu ukuba nawe namuhla ngoba ngizoba umfundisi wakho, ngizoba uthisha wakho. Ngizokufundisa ukukhuluma isiBhunu. Ngiyalithanda lelo gama elithi olukaHaga ulimi. Ngizokufundisa olukaHaga ulimi. Ulimi lwami lwebele lolo. Lana phezulu uzobona baliwe Afrikaans kom ons praat. Okungukuthi isiBhunu asikhulumeni. Singakaqali ukudingida lolu limi lwesiBhunu. Bengizothanda ukuthi ngikhulume nawe ngixoxele kancane ngempilo yami, indlela engakhuliswa ngayo, ngizalelwephi, abazali bami bangobani, njalo njalo. Ngazalelwa eKroonstad eFree State. Ngonyaka we-1971 phecelezi 1971. Ngazalelwa eKroonstad eFree State. Sakhuliswa thina mina nabafowethu ukuthi sibe ngamaKristu, sithanda uNkulunkulu osiquntathu, uBaba neNdodana noMoya oNgcwele. Sakhuliswa ngalendlela, sabatshatisa sasebancane, sakhuliswa ngendlela yesonto elibizwa Dutch Reformed Church eNG Kerk. Nginomfowethu omkhulu, khona nabanye ababili abancane, mina ngingowesibili, singabafana abane. Sakhuliswa ngendlela yobuKristu. Sazibiza thina ukuthi singama-Afrikaner, singamabhunu. Indlela yethu, usiko lwethu lolo. Ngicabanga ukuthi ngenxa yokuthi abazali bami babethanda uKristu, uJesu, nangaleso sikhathi kungakashaye u-94, babethanda futhi ukuthi bakhulumisane, baxoxisane namanye amaKristu, kungakhathali ukuthi ngabantu baluphi usiko, njalo njalo. Abazali bethu basikhulisa, basifundisa ukuthandazela abantu abashumayelayo ivangeli, abantu beyinhlobonhlobo. Ingakho nangaleso sikhathi saba nabangani, abakhulumayo isiZulu nesisuthu, njalo njalo. Kodwa kahle hle sangena isikole namanye amabhunu eKroonstad, naseBethlehem eFree State, naseSaldanha Bay entshonalanga Kapa, saze sathuthela ePitoli. Mangikhumbula ubusha bami ngesikhathi ngasakhula ngihlale nabazali bami, ngikhumbula kakhulu idolobha lePitoli. Ngiyalithanda kakhulu. Esikolweni esiphakeme bengathani kakhulu izibalo. Nobudlelwano bami nothisha wami bakungahambi kahle kakhulu. Ngaze ngezwa ukuthi
ngiyakwazi ukubhala umatikuletsheni ngingenzi izibalo uma ngithatha olunye ulimi ngaphandle kolimi lwesiBhunu nolimi lwesiNgisi, ngoba kwaphoqeleka ukuthi sifunde ulimi lwethu lwebele esikolweni nangesingisi. Ngathatha isinqumo sokuthi ngizoqala ukuthi ngifunde isiJalimane esikoleni esiphezulu. Cabanga ukuthi lesi sinqumo sangisiza ukuqala ukufunda ezinye izilimi. Ngabhala umatikuletsheni ngo-89. Emva kwalonyaka bengazi ukuthi ngizofundela yini, ngoba indlela yethu yokuthi mawuqeda umatikuletsheni balulekile kakhulu ukuthi ufunde enyuvesi. Kodwa bengazi ukuthi ngizofundela yini. Ngathatha isinqumo sokuthi enyuvesi ngizofunda izilimi. Ngaqala ukufunda isiBhunu, isiNgisi, ngathatha nesinye isinqumo sokuthi nesiZulu ngizozama ukuthi ngifunde isiZulu enyuvesi. Ngaqala ukufunda ngonyaka uMadiba, uMutsamayi, uRholihlahla akhululwa ngawo kulonyaka ka-1990. Ngaqala ukufunda izilimi enyuvesi ePitoli. Bengalindeli okuzokwenzeka kimi ngaleso sikhathi, ngoba ngaqala ukukhuluma kancane nje isiZulu. Ngathi sanibonani enyuvesi babembalwa abantu abamphisholo ngaleso sikhathi enyuvesi, nokho babekhona. Ngaqala ukukhuluma nabo ngathi sanibonani, kanti labo bantu babethi hawu wafundiswa bani isiZulu? Ngathi lalelani bafowethu, ngisafunda isiZulu, ngazama kancane nje ukuthi ngisikhulume, kodwa indlela engamukelwa ngayo ngabakhuluma isiZulu enyuvesi kwashintsha yonke impilo yami bakwethu. Kwashintsha yonke impilo yami, kwaguqula impilo yami. Ukufudumala, ngisho indlela engamukelwa ngayo ngezandla ezifudumele ngaleso sikhathi. Ngathi uma kumnandi kangaka ukuthi ngikhulume isiZulu, ngizoqhubeka ukuthi ngisifunde. Ngaqala ukuyithengela umculo wesiZulu ngaleso sikhathi. Ngaqala ukulalela uPhuze Khemisi noKhethani Imbizo, ngaqala ukulalela uJuluka, Impi, njalo ingoma efana nalezi. Ngaqala ukulalela Ladysmith Black Mambazo, njalo. Ngaleso sikhathi ngezwa ukuthi le ngoma kaJuluka ebizwa Impi, ngaqala ukuzwisisa ukuthi le ngoma ikhuluma ngempi yesandlwana lapho kwanqoba khona uZulu amasosha kaQueen Victoria ngaleso sikhathi. Madoda, ngathi uZulu wanqoba amaNgisi empini yesandlwana. Ngathi madoda, angisafuna ukukhuluma isiZulu nje, kungabangcono ukuthi mina qobo lwami ngibe umZulu. Kodwa bengingazi ukuthi ngubani ozomemezela athi cha wena mfoka Molteri siyakwamukela nawe umZulu. Bengingazi ukuthi ngenze njani, kodwa isifiso sasikhona enhlizweni yami ukuthi nami ngibe umZulu. Ngicabanga ukuthi kwakungenxa yokuthi kahle emlandweni amaBhunu, isizwe engazalwa kuso, amaBhunu ayengazwani kahle nesizwe samaNgisi.
ingakho ngesikhathi ngeza ukuthi uZulu wanqoba amaNgisi empini yesandlwana ngathi hey kuthiwa ngesingisi isitha sesitha sami siwumngani wami. Isitha sesitha sami siwumngani wami. Ngathi hey uZulu wanqoba amaNgisi empini yesandlwana ngathanda ukuthi nabe ngibe umZulu. Qala ukulalela nezinye ingoma zesiZulu ngaqala ukuxoxisana nabangani bami enyuvesi. Ngayithengela imvunulo yesiZulu ngaqala ngaleso sikhathi ngaqala ukulalela umsakazo wesiZulu kwashintshwa igama. Baqala ukubiza umsakazo wesiZulu bathi Ukhozi FM. Njalo ebusuku ngesonto ngalalela uhlelo olwabizwa Izaqheqhe. Kwakhulunywa ngosiko lwamaZulu, kwakhulunywa ngezinto ezijulile kakhulu, kusadliwa ngoludala ugeza. Bekumnandi kakhulu ukulalela Ukhozi FM. Ngisamkhumbula kahle kakhulu umnomzane Kansas City umchunu umntaka Macingwane ngaleso sikhathi. Ngamlalela kakhulu umntaka Macingwane. Ngafunda isiZulu enyuvesi ngaze ngaqeda i-honors yesiZulu ngaphumelela ngamalengiso. Ngaleso sikhathi ngayithengela umsakazo ngaqala ukulalela nezinye izilimi zezwe lethu iningizimu lase-Afrika. Ngakwazi ukuzwisisa kancane nolimi lwesiXhosa. Ndaqala ukuvisisa isiXhosa ngenxa yokuthi ngakhuluma isiZulu zihlobene lezo zilimi akunjalo. Ngaqala ukulalela iGwalagwala FM lapho kukhulunywa khona, lapho kuthethwa khona isiSwati, isiXhosa, umsakazo wesiXhosa bawubiza bathi umhlobo wakho wenene. Ngaqala ukulalela umhlobo wakho wenene. Ngaqala ukulalela iKwekwezi okuwulimi lwesiNdebele. Sakhuliswa ekhaya uFrancina Mahlangu, umama okhuluma isikhethu, bathi isikhethu isiNdebele. Abathi umfana bathi umsana, abathi imoto bathi igoloyi, abathi iphalishi bathi mrata, abathi awungisize bathi awunghelebhe, bayaboleka esibhonweni bathi helebha, help, bathi awunghelebhe, njalo njalo. Ngaqala ukukhuluma lezo zilimi ezine ezihambisana ezikhula empandweni ebizwa isiNguni. Izilimi zesiNguni kwaze kwabamnandi kakhulu bakwethu. Ngaba nabangani enyuvesi, sakhuluma, saba nobudlelwano obuhle kakhulu. Ungasho isikhathi eside bengingafuni ukukhuluma isiSuthu, kodwa inkinga ile yokuthi ePitoli ukukhulunywa kakhulu ulimi lwesiSuthu. Abakhuluma isiSuthu babekwazi ukukhuluma isiZulu, nami bengikwazi ukukhuluma nabo ngesiZulu, kodwa nxa bekhulumisana bebodwa bengingazwisisi. Babekhuluma bengingazwisisi. Ngaba nempakamo kancane njengomZulu. Othi asikhulumi asikhulumi lezo zilimi. Kwabe ihlaya lokuthi kuhleza amaZulu, kwangena umSuthu, athi umSuthu khotso, athi umZulu ithini lenyamazane. Ngakhumbula leli hlaya lokuthi thina amaZulu asikhulumi ezinye izilimi. Kodwa
bengathandi lokho ukuthi kukhulunywe phambi kwami ngolunye ulimi ngingazwisisi. Ngathatha isinqumo sokuthi hawu cha, umZulu lo ngcono ukuthi azehlise, azithobe, aqala ukuthi akhulume neSepedi. Gore bagesho kathoma gore ke ithute le polelo ya Bapedi. Ka ithuta ganyane gore ke bolele Sesotho sa Pitori. Ngathatha isinqumo sokuthi ngizokhuluma ulimi lweSepedi, aqala ukukhuluma Sesotho esikhulunywa ePitoli. Qala ukukhuluma Sepedi, qala ukukhuluma Setswana, qala ukukhuluma neSesotho se-Freestata, Sesotho sa Lesotho. Tshivenda neXitsonga ngazama kancane, angazi ukuthi uke wezwa ukukhulunywa kanjani ngolimi lweTshivenda. Lolo limi luyamangaza kakhulu. Bathi ekseni makubingelelwa bathi ndimachironi abuti udo itahani ndihone ndumberangeyo. Ngaqala ukukhuluma neTshivenda kancane, neXitsonga ngaqala ukukhuluma neXitsonga kancane. Lezo zilimi ezimbili ngisho Tshivenda neXitsonga ngiyazikhuluma kancane nje. Angizikhulumi ngendlela engikhuluma ulimi lwesiZulu neSesotho njalo njalo. Xitsonga ekseni mabingelelo bathi avuxeni, ahe minjhani, upfukile shaka ra mina, byirini vutomi, swi kahle. Bathanda ukushaya ikhwela kancane abakhuluma iXitsonga bathi sweswi. Okungukuthi manje sweswi. Ngazama ukuthi ngikhulume nalezi limi ngoba ngazwisisa ukuthi ulimi lwebele luyakusondeza kakhulu nabanye abantu. Ungashayi isingisi nje noma ukhulume ulimi lwakho nabo, uzame ukuthi ukhulume nolimi lwabo. Ngashada ngo-1998 nomngami saya e-Ukraine sayoshumayela lapho abantu ivangeli likaJesu Kristu. Safunda khona ulimi lwesiRussia, ulimi lwesi-Ukraine, safunda nolimi lwesi-Crimean Tatar. Sabuyela emuva eningizimu lase-Afrika. Ngaqala ukufunda nezilimi okwabalwa ngazo iBhayibheli. Qala ukufunda isiHebheru, qala ukufunda isiGriki, qala ukufunda nesiLatini. Nanamuhla ngisafunda izilimi, kodwa ngicabanga ukuthi yonke lento yaqala ngolimi lwesiZulu. Ngesikhathi ngamukelwa ngezandla ezifuthumele kakhulu ngabakhuluma isiZulu ePitoli. Ngathi ngifuna ukukhuluma nawe ngohlelo lwethu olubizwa Afrikaans Kom Ons Praat. Inhloso yami bakwethu kulolu hlelo yileyo. Ngifuna ukukusiza ukukhuluma isiBhunu. Sizokhuluma kancane kodwa ngikuhole, ngikusize ukuze ukhulume isiBhunu. Okunye engifuna ukwenza kulolu hlelo lwethu Afrikaans Kom Ons Praat, ngifuna ukuchazela futhi isikompilo lama-Afrikaner, isikompilo lamabhunu. Okubalulekile engifuna ukusho, ngifuna ukusho ukuthi angifuna ukufihla indlela amabhunu aphila ngayo. Ngingahlobisa wena okhuluma isiZulu ngithi kunje esizweni samabhunu, ngifihle okwenzakalayo. Ngifuna ukukutshela ngqo kanje. Uma uthi hey akumnandi lokho, ngizawuthini? Angifuni ukufihla, ngifuna ukukhuluma obala, ngichazele sikhuluma kanje, ulimi luthi, isikompilo lithi, umlando wamabhunu njalo, kodwa sizogxila olimini lwesiBhunu. Ngethemba ukuthi uyangazi kangcono manje ukuthi ngingubani. Ngizogcina ngicobelele nawe ihasho zami engaziqanjelwa umngani wami.
uSibusiso Phumgula uMdlovu wangiqambela ihasho lezi ezami lezi onwele ebomvu mfokaNhlamvu sesibhamu samangisi sibajiwe emzimbeni wami zibajwe la nalapha bantabami ningalokothi nidliwe yisingisi olwimini ihasho zami lezo okwamanje ngethema ukuthi zisazokhula bathi ziyahamba insizwa ibongo zazo ziyasala. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Ngiyethema ukuthi nizojabulela uhlelo lolu lokufunda ulimi lwesiBhunu. Umthandazo wami uthi makube khona ubudlelwano obuhle kakhulu phakathi kwesizwe samaZulu nesizwe samaBhunu ukuze kwakheke izwe lethu eliyiningizimu lase-Afrika sithuthukise lokho okumele ukuthi kuthuthukiswe emphakathini njalo njalo. Inhloso yami yileyo. Ngiyabonga kakhulu bakwethu. Sengiyavalelisa manje, ngiyavala manje, so qhubeka ngesifundo esizayo. Ngiyabonga kakhulu. Ube nosuku oluhle. Ek sê baie dankie. Dit was goed om te gesels. Mag jy 'n mooi dag hê.